because people they don't know bazokutshela ukuthi umkhuleko usebenza umkhuleko uyasebenza kuya ngokuthi mangikhulekela wena uyakholwa into ungaphila ngomkhuleko. So sisivumelana nje kule chapter ukuthi uJesu akayenzwanga umuntu indoda no wenziwa uNkulunkulu ngokwakhe. That is why emhlabeni akunathuna likaJesu. Don't take a shortcut in life. That is why people of today they die young. Ngeke bafike ku-age abaningi abafika ku-age enguyo mina 67. Why? Because welcome to the Dobby Show. Of course, I go by the name Christmas. Ngakunene ngokaMadonsela umtimande mina mfowethu ngubhambo nye ngabambili. Sezwa nonini kakhoni nakamtava. On camera as usual I got my man James as well as on sound. On my right I got my man Ganda. Me I do the best show that makes any other shows look so stupid and what? I'm thugging and laughing. I think James this today episode is also sponsored by EasyBet. Yeah, it's sponsored by EasyBet. If you don't bet, you don't win. Put the promo code Chris50. The link is on the description. Why are you doing that, Ganda? Was I found the EasyBet? Okay, then pay us. Yeah, if you're new to the channel, man, please press the notification bell, subscribe, give thanks. So we're not gonna take EasyBet. If the money comes in, we're not gonna take EasyBet. So today I'm with the man of God. So I'm glad today I'm talking to a pastor. I appreciate when I talk to other people, brothers. I also appreciate, but today I also feel honored when I talk to a pastor. Man of God, welcome to the show. And now. Thank you. Yeah. Abantu emakhaya ubaba engathi ubaba ubani and uyini. Mina ngumfundisi uNtuli. Yeah. Originally I'm from Durban kwaMashu. Yeah. La engikhulele khona isikhathi eside. But abazali bami babuya endaweni okuthiwa isenkandla. Oh. Originator khona isenkandla. Yeah. Ngumfundisi ngiphethe ibandla. Ibandla iNew Birth Mission Center liseBinoni eWatville. LiseThwatwa lise-Orange Farm. Ama branch. Oh. Yes. Then ke ngicabanga ukuthi lokho. Siyabonga kakhulu unceke inkosi nje ukuthi usivakashele. Siyathanda maneza ndofundisa abantu. Nathi siyafunda manizile nezositshela ngezinto kaNkuluNkulu. Ngoba phela indaba yaNkuluNkulu ukukhuluma nje iqiniso ezimnandi futhi siyajabulela maneza nizokhuluma leswa usibona bese up and down siyahlonipha izwi lenkosi and futhi siphinde sihloniphe nanesikhathi sini nisithathayo maneza ndositshela le indaba ngoba kahle kumele ngabe yithi sigijima size kini sofuna le indaba manje niyasilethela sifuna nje ukuveza ukuthi ukubaleka kwale indaba zeni ibaleka kanjani siyayithanda and siyajabula maneza sisekhulume nani. Ngifuna nje siqale eqaleni ukuthi usichazisele ukuthi namhlanje sikhuluma ngani futhi ama viewers at home bazi ukuthi kwenzakalani sibacacisele ngayo yonke into. Mhlawumbe mangasibeka nje sithombeni ukuthi sikhuluma ngani namhlanje bese singena kulo kudaba. Ngicela ukuthi sikhulume ngesalvation and repentance. Because kuye kwafika eminyakeni eminingi eyadlule ngathola i-revelation. I was driving from Johannesburg. Ngibuyela la engihlala khona ngaleso sikhathi bengihlala eSprings. And then mangidlule Edenvale kule steep place ase Edenvale ku N12. Yeah. Then ila ingqondo yami yahamba khona ngidrive. Yo. And then I was driving and then ngenkathi ngidriver la ku windscreen kwavela lento ye New Birth. If because ngangakaqali ibandla New Birth. Okay. Yavela la ku screen and then mayivela and then kwase kukhulunywa ngokuthi salvation insindiso. Nokuphenduka. Yeah. Salvation and repentance. Then ngathola ama verse ayi2. Imoto yahamba njalo. Mfundisi lezinto lokho sivela escreenini uyasibona. Ungazi ukuthi konke engiyibonayo escreenini. Yeah.
and then imoto yahamba kwavela ivesi lokuqala Titus chapter 5 verse 3 usisindisile kungengakho izinto ezinhle sizenzile kodwa usindise ngesihawu sakhe then wasuyasigeza ngesigezo somoya sokuphindwa ukuzalwa mangisamangele kwavela lesi2 John 3 lithi ke lona uJesu akhuluma nomuntu owakuthiwa uNicodemus Nicodemus ube umuntu okholwayo ofundisa abantu iBhayibheli but anga understand then uJesu uthi ke kuNicodemus ngiqinisile ngithi kuwe uma ungazalwa kabusha ngomoya nangamanzi angeke ungene embusweni wezulu then uNicodemus abe confused abese abuza uJesu ukuthi sengimdala ngaka ngibuyele njani kuyiwumbu kamama ngizalwe kabusha na kusho Nicodemus because of a lack of understanding but uyakholwa kodwa akamazi aka understand uNkulunkulu nokusebenza kwakhe then uJesu athi no Nicodemus ukuthi konke okuzelwe inyama kuyohlala kwinyama and konke okuzelwe umoya kuyohlala kumoya so la maverse oyithuke then ngithema sengiapproacha iBoksburg Israel Mall kune off ramp ethi Kempton Park Pretoria OR Tambo ingqondo yabuya ngifuna ukuba driver kwenzeka lezi zinto ngifuna ukuthi abantu babone amandla kaNkulunkulu ngoba kwenza lezi zinto driver futhi drive I mean futhi bengalele bengakhona ebusuku akwenzeki accident no abona then ke mase ngifike endlini ke bese ngiqala ke sengenza iresearch about salvation and repentance is where ke le revelation yaqala khona it's more than 15 years ngikhuluma ngayo wherever I go makuthiwa ngikhuluma ngayo ngendlela ezihlukene nangamavesi ahlukene from ku Old Testament until we New Testament because aba prophet ku Old Testament bayikhulumile indaba yensindiso but kwanganayo understanding because babe prophet umprofeti uIsaiah uyikhulumile in the book of Isaiah chapter 11 from verse 1 athi kuyovela ihlumela esiqwini sikaJese ihlumela is something evela la ingadingeki khona ibizwa ngokuthi ihlumela ngesizulu ngesilungu ibranch then like umuntu uneminwe ewu5 esandleni esi1 makuvela lo mnu omncane la kuthiwa ihlumela ngesizulu then isiqu yila kuma loins womuntu isiqu so lento so kusho ukuthi abantu bahamba special abantu besilisa bahamba bethwela abantu la kuma loins wabo from kuma generation asemuva till today so ke uJese umkhulu kaJesu umkhulu kaJesu yes manje uyangisiza usuyasiqeqesha kanti lo muntu wena nomkhulu yebo angithi ngizofika la uzo understand khona ukuthi kanjani umkhulu kaJesu uDavid ubaba kaJesu uMaria umama kaJesu ngithi ke ngizofika phela la ngizosho lokuhamba uzolokhu ngiphinda ungene usuyicacisa kithi I'm going to explain to you all nabantu abalalele from the Bible because mina I believe in the Bible kanti uthaya simiye so uJese umkhulu kaDavid kusho ubaba kaDavid uDavid ubaba kaJesu uMaria umama kaJesu kanjani kwahamba isikhathi futhi ithi ngiqale la kutheni ngaphandle kwa chapter 11 verse 1 kaIsaiah uphinde wakhuluma futhi uIsaiah wathi intombazana iyokhulela izala umntwana noyiqamba igama ukuthi lo mntwana uEmmanuel okungukuthi inkosi nathi so ke uma sesifikile ke leso sikhathi uNkulunkulu wabheka umuntu wesifazane emhlabeni opure oclean uJesu angeza ngaye emhlabeni
then kwatholakala uMaria ukuthi uyena uJesu angeza ngaye imali emhlabeni. So ke kunompriest ubizwa ngokuthi uZakaria uganwe inkosikazi yakhe uElizabeth. Lo mpriest lo uyikhazini kaMaria. Ubani gama lakhe? uElizabeth. Okay. Umfazi umpriest Yes. uZakaria. Yeah. They are related. Yena noMaria ama cousins. So mawubheka kuLuke chapter 2 uzoyithola leyo nto le engikhuluma ngayo. Then ingilozi yaqala yaya kuZakaria ingilozi kaGabriel. Ngoba uElizabeth kade sena 75 years enganayo umntwana. Sezwadlulelwa isikhathi sabantu besifazana. They were old. Yeah. Egana umpriest. And iBhayibheli lithi umpriest ubeya njalo etempelini. Enza umsebenzi wokuvumela abantu izono. Yeah. Because ngaleso sikhathi abantu babengenawo umoya ingcwele. So umpriest uyena babeza kuye bezosho ukuthi ngone kanje. Beza bephethe igazi lesilwane esithile. Kuzoxolisa. Yeah, bese umpriest angena etempelini ngenale gazi ayobavumela izono uNkulunkulu. So that day makuzofika ingilozi ngoba itempeli ngaleso sikhathi indlu lekusontelwa kuyo ngaleso sikhathi. Yeah. Yayihlukaniswe kayi3. Mawungena egateini kwakunendawo yayibizwa ngokuthi ithende lokuhlangana. Mawudlula kuyithende lokuhlangana ungene kwindawo engcwele. Between indawo engcwele kune curtain lasibizwa ngokuthi sihenqe. Le curtain leli ngale kwalo kwakuyindawo engcwele. Ngiphendela. Indawo engcwele ithende lokuhlangana. Yeah. Indawo engcwele. Indawo engcwele. Okay. Holy of Holies. So la indawo engcwele bekungangeni umuntu. Kungena umpriest omkhulu kuphela naye ngena once a year. Sure. So umpriest uphelela la endaweni engcwele ezovumela abantu izone nabantu bashiye ethendeni lokuhlangana. But that day iBhayibheli lithi kwathatha isikhathi ukuthi uZakaria abuye back kubantu. Usabani? Angithi udibene nengilosi. uGabriel ilethi message from God. Ithi ingilozi unkosikazi wakho Elizabeth uzokhulelwa azala umntwana. Umtshela ukuthi mayisekhulelwe lo mntwana angadli lutho olungcolile nezinto ezinephuzo olunamandla like alcohol. Yeah. Ngoba lo mntwana uyena oyomemezela ngokubuya kwenkosi. So uZakaria ukuthi adile angabuyi wangakholwa. Because people they don't know. Bazokutshela ukuthi umkhuleko usebenza, umkhuleko uyasebenza kuya ngokuthi mangikhulekela wena uyakholwa into ungaphila ngomkhuleko. So uZakaria wenza imistake ukuthi angabelieve abesabuza iquestion athi kuyokwenzeka kanjani lokho ngoba umkamu Elizabeth semdala kakhulu sezwadlulelwa nayi insuku zakhe zobusha zabantu besifazana ukuthi athole umntwana. Phela mangabe umuntu wesifazane esedlulelwe isikhathi sabesifazane it's not easy. Menopause. Yeah. So ke bisithi ke ingilozi yabona ke Zakaria njengoba ungakholwa into engitshela ngizothula ngekuphinda ukukhuluma until lezi zinto zenzeke. Wavaleka ivoice. Mayiphume yakubantu akasakhona ukukhuluma. Mayifike ekhaya akasakhona ukutshela uElizabeth ukuthi uboneni wezwane. Wow. Ngoba akasakhona ukukhuluma. Yasuka lengilozi mayisuka kuZakaria yaya kuMaria. Yafika yabingelela uMaria. Ubusisiwe esifazaneni isho kuMaria. Isho Maria. Straight. Okay. Yeah. Uzokhulelwa uzala umntwana. Igama lakhe uyomqamba ukuthi uJesu. And then Mfundisi solo ungakafiki lapho ucela uyibambe nje. Okay, ngicela ukuqhubeke lapha ade sikhona ngoba ngiphazamisa. Right ke. Mawubheka ke in the book of Matthew chapter 1 verse 21 intombazane yokhulela izala umntwana nomqamba ukuthi igama nguJesu ngoba uyena uyosindisa abantu bami ezonweni zabo.
Yeah. Ngithi mayengenza i-research ngale ndaba yensindiso nophendulo. Yeah. So ke ithi ke ingilozi ke ungathinti lutho olungcolile. Isho kuMaria. uMaria kazange angabazi. Wabuza question, only one question. Kuyokwenzeka kanjani kimi lokho ngoba mina ngiyazi indoda. I'm a virgin. Then ingilozi ithi hayi uNkulunkulu uzokwembatha ngamandla kaMoya Ingcwele and then ukhulelwe. Yeah. Because there's nothing angeke yenzeke uNkulunkulu. He is God. Amen. He created heaven and earth. True. So ke uMaria ke bese vela amukela. Then ngaleso sikhathi uElizabeth usena 3 months, usena 6 months pregnant. But akamtshela uZakaria ufihlile ngenxa ye excitement. Ukuthi ukhulelwe. Then uElizabeth bese uMaria ethi ke manje ngifuna ukuvakashela ikhayizeni yami uElizabeth. Ahambe uvakashela uElizabeth and then makuhlangana amehlo kaElizabeth namehlo kaMaria abantwana kumawumbu bagcwaliswe ngoMoya Ingcwele bajumpa. Then ke uMaria ke kufika isikhathi sokuthi ahamba abuyele ekhaya. Then ila uElizabeth esephuma khona aphumele ngaphandle emndenini wonke umuntu amemeze athi emihlene yangibheka ngayo inkosi yenze njalo ukususa ihlazo lami ebantwini. Ese announce manje ukuthi yena upregnant, announce labantu. After that sihambe isikhathi kufike isikhathi sokuthi uElizabeth adeliver umntwana. The day adeliver umntwana umndeni bese uyeza umbuzo ukuthi ubani igama lomntwana. Because ingilozi yayimtshelile uZakaria ukuthi igama lomntwana nomqambo ukuthi uJohn. Njengoba ubona ke eBhayibhelini oJohn be2 kunoJohn umbhapatisi noJohn umpostoli lobizwa first John ekugcineni ngakwisambulo. Okay. Yeah. So uJohn umbhapatisi uye lo indodana kaZakaria noElizabeth. Hey bana. Yeah. So ke uZakaria kazange amtshele lutho uElizabeth umkakhe. uElizabeth athi igama lomntwana uJohn. Umndeni ulo ukuthi ungasho kanjani ukuthi umntwana uJohn because kulomndeni akunamuntu uJohn. Bese abanye bethi ahambani nobuza ubaba umntwana. Abanye bethi sombuza njani baba umntwana because akakhulumi. But uyezwa. Bahambe bambuze mabambuza bese thi uJohn lethani slate. Slate thina sasifunda ibantu education. Sasingabhali kuma exercise book. Sasibhala ku slate. Lesiphukayo. Yeah. Yeah. So basilethe besabhala uJohn igama lomntwana, uZakaria athi igama lomntwana uJohn. Then maqedwe ukwenza ukusho njalo abhala avuleka ivoice. Njengoba ingilozi yayishilo ukuthi uzothula until lento lengitshela yona iziyenzeke. So ke uma ngikhuluma ngithi there are many people abathulisiwe izinto zabo ezingahlangani because of kuna something okumele bayenze ya. Sure. So ke ngiqaleke emva kakhulu ngoba ubufuna ukunderstand indaba ka Jesse no David no Maris. So ke yaqala ke lapho ke indaba. Okay, so the chapter lesivala ngokuthi uJesu akenziwanga umuntu. No, akuye ndodeni. Mhlawumbe abantu baye confused. Hayi umuntu noJesu naye wathi wazalwa kanje. So sisivumelana nje kule chapter ukuthi uJesu akayenziwanga umuntu. Indoda no. Yeah. Wenziwa uNkulunkulu ngokwakhe. That is why emhlabeni akunathuna likaJesu. Because uNkulunkulu wamthatha mayiseqedile umsebenzi wayezowenza emhlabeni. Wafa yena wabethelwa esiphambanweni wangcwatshwa ethuneni lika Joseph. Because amaJuda ngaleso sikhathi bona bebengangcwaba umuntu enhlabathini. Lokuqoshwa itshe and then umuntu ayofakwa kwesinkathi noma ngabe ubonda lomhlabathi kwenziwa ithuna lapho bese umuntu afakwa lapho bese kuyavalwa abola zaphela bamathambo lapho. Yeah. uJesu naye wangena kulelo thuna
elithi iBhayibheli kwangelika Joseph, but ngosuku lwesithathu wavuka. Yeah. So ke bengifuna ukucacisa lapho ukuthi abantu sonke si understand ukuthi uJesu uze kanjani. Yeah. So ke mase sibheka ke after lapho ke siyathola ukuthi iBhayibheli malikhuluma ngensindiso akuyona lento abantu abathi yiyo even today. Sure. Insindiso akulona ibandla labantu abasindisiwe. Insindiso akuwona umfundiso wabantu abasindisiwe sindisiwe. No. Yo. Insindiso akusona style. That is why today we have a problem asenabo abafundisi ama celebrate. Noma kumele umbone kumele wenze appointment ku personal assistant. Yebo. Ukunikeza inamba yakhe mara ngakutshela ukuthi ma umfonela ngeke ayianswer today. So I'm saying insindiso uKristu akulona ibandla. Insindiso akulona ibandla. Enakuyena umuntu uKristu insindiso. To prove that, if you read in the book of Luke chapter 2 verse 10, makuzalwa uJesu azalelwa endaweni bihlala inkomo nezimvu. Yeah. Right? And around that place bekunabafana abebelusa le inkomo nezimvu. So ebusuku ingilozi yeza ngokukhanya okukhulu labafana bathuka basaba. Yeah. Then ingilozi ithi ku verse 10 ka Luke chapter 2 ningesabi. Ngoba namuhla ngilethela indaba ezinhle ezizoletha ukuthokoza kubantu bonke. uJesu wabantu bonke. Doesn't matter ukuthi umuntu uphuza utshwala, doesn't matter umuntu uyi-rapist, doesn't matter umuntu uyiginsa or uyaloya, uJesu wabantu bonke. uJesu. Ningesabi namhlanje nginilethela indaba ezinhle ezizoletha ukuthokoza kubantu bonke ukuthi nizalelwe umsindisi. Wethu sonke. Insindiso uJesu. Mfundisa. Akulona isonto insindiso. Yeah. Yeah. That is why isonto kumele lihlulela abantu. Because insindiso akuyona style ngiyengizwe kuthiwa insindiso is a lifestyle, ukholwa is a lifestyle. Ukholwa kuyona i-lifestyle. Akusi. No. Then uma usuka ku Luke chapter 2 uya ku Luke chapter 3 verse 6. Inyama yonke izobona insindiso yami. Everybody. Insindiso uJesu. That is why ingekho special for labantu abathile. But for everybody has a right To see Jesus. kuJesu. Then inkinga ke sinayo ukuthi many people la eSoweto basindisiwe, eSprings basindisiwe, Davidton basindisiwe, but they are very few abaphendukayo. Because ukusindiswa akuyona change. Yini ka? Ukumukela. To receive Jesus Christ as your Lord and your personal Savior. Yeah. And umukela njengoba unjalo. Don't try ukuthi uyekele utshwala mawuphuza or uyekele ugwayi mawubhema or uyekele. No. Lokho ngizoprova ngeBhayibheli in the book of Matthew chapter 11 verse 28. Verse 28, Matthew chapter 11. Sanini kimi nina nonke nikhathele nenisindwayo ngizoniphumuza. Kusho bani? Yes. So izinto engizenzayo ezi-wrong ziwumthwalo kimi. That is why other people they end up killing themselves. Because bengasakhona ukuthwala lebunzima ababuthwele. So ke uJesu uthi ke nina nonke nisindwayo nithwele nenisindayo zanini kimi ngizoniphumuza. Uza kuJesu njengoba unjalo. Yeah. Don't try to imitate other people and try ukuthi uyekele. No. You come to him as you are. Yeah. Right? But mawusufikile kuye sewumamukela wavuma ukuthi uyamukela. Bese kuba nenkinga mawusushuza ukuthi uzohlanganyela kuphi ukuthi ukhule kulo Jesu wakho umukele. Uthola ukuthi akwenziwa into athe uNkulunkulu yenziwe ngoba uJesu uthe
hambani ezweni lonke niyoshumayela ivangeli abasindiswayo nibahlalise phansi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. So emabandleni ke today abantu abafundiswa, abantu abangakakholwa abafundiswa, abatshelwa lutho ngoJesu, batshelwa ngezinto ezimaterial, and izinto ezimaterial has nothing to do with God. Okwethu la emhlabeni, but ngeke ubone uNkulunkulu ngoba unezinto eziphathekayo. uNkulunkulu uyena ozokunikeza izinto eziphathekayo, but into ebalulekile kumele wazane naye. So ke abantu abafundiswa ngokuphenduka ukuthi insindiso iyodwa ayiphelele, kumele uphenduke. Ukuphenduka is about change of life. Angikwazi ukuthi ngenkathi last week ngingakasindiswa bengenza izinto ezimbi, but sengisindisiwe, sengize ngishumayeza abantu, sengize ngumfundisi, mara ngisaqhubeka nokwenza izinto ezimbi. Akuyona inkolo kaKristu le. Ubala nokuphuza everything embi. Angifuni ukumention izinto, ngoba umsebenzi wami akukhona ukuhead abantu, umsebenzi wami ukusiza abantu. Anything wena obona ukuthi ayikho right or mawufunda iBhayibheli liyayichitha imbi. Akazi ungezwa ngelilanga kuthiwa umfundisi uboshiwe urape abantu esontweni. Akazi uyizwe la? Nazoke. Anything embi mention leyo kuphela. Anything embi kumele uyiyeke. Mawuyiyeka leyo nto siyibiza ngokuthi ngenkolo ukuphenduka, repentance. Uma ufunda in the book of Acts chapter 3 verse 37. Sebehlabekile enhlizweni zabo, behlatshwa yini yizo. Umuntu kumele ahlatshwe yizo. Sebehlabekile enhlizweni zabo, babuza bathi madoda bazalwane manje senzeni? uPeter wasukuma wathi phendukani. Angithi senimamukela uJesu. Phendukani ke manje. Kube yilona lowo abhaphathiswe kuwo umbhaphathiso okuthethelelwa kwezono. Not umbhaphathiso wesiko ukuthi ngoba uyakholwa kumele uyobhaphathiswa. No. Ngoba ngeke ushintshe. Bhaphathisa ushintshe umuntu. It's like ukushumayeza abantu, akushintshe umuntu ukushumayeza abantu. Wena oshumayelayo ushintshe ngokuthi ushumayeza abantu. That is why ke you end up uyejele ngezinto ezimbi kodwa ushumayela. Uperforma nama miracles. We are not sure ukuthi lawo ma miracles abuya kuNkulunkulu na. So ke insindiso uKristu, nothing else. Okay. Uma ufunda in the book of Romans chapter 8 from verse 1, kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu bengasahambi ngenyama sebehamba ngomoya, ngoba umoya ukuphila kuKristu Jesu uyangikhulula emthethweni wesono nokufa. Kushivisa. So siyadlula esontweni, sidlulela kuJesu. Isonto alenzi lutho oluhle. Isonto alikwazi ukukhuluma, liyakhulunyelwa. Alikwazi ukuhamba liyahanjelwa. So isonto ngeke lishintshe umuntu. Umuntu ngeke ashintshe umuntu. Only God you can change people. So it's a plan of God ukuthi athumele indodana yakhe ezelwe yodwa kube yilona lo okholwa yiyo angabhubha benokuphila okuphakathi. In the book of John chapter 3. I'm saying to you, insindiso uJesu. Ayikeni mawufunda in the book of Acts izenzo chapter 4 verse 11 verse 12, ayikho insindiso ngomunye kodwa linye igama elinikeziwe ebantwini ukuthi basindiswe ngalo igama lika Jesu. Akekho umunye. Akekho. Manje inkinga ke sebesindisiwe sebamukela uJesu abaphenduki. Wabona manje inkinga enkulu phela. Ukuphenduka is about change of life. Not ukushintsha amasonto kulonyaka ukhonza kuleli sonto ngomunye unyaka ukhonza kwelinye. No. Ayisebenzi. Change of life. Ngoba yikho nje uzothola iBhayibheli in the book of Matthew lithi makukhanya ukhanya kweni phambi kwabantu ukuze ngemsebenzeni emihle abantu badumisa uNkulunkulu. Ngoba babona impilo engiyiphila, babona izinto ezinhle engizenzayo. Ngingukhanya kuwo. Lithi umuntu ngeke okhela isibane sibeke phansi kwetafula kodwa kumele sibeke phezulu kwetafula ukuze sikhanyisele bonke abantu. So ke insindiso uJesu.
So manje sesisindisiwe ke sesimamukela uJesu. Igama elithi sisindisiwe liza ngoba insindiso kunguJesu. So uma umukela uJesu usindisiwe. It's like igama elithi Christian. Masithola eBhayibhelini ukuthi kwaqala nini abantu babizwe ngamaKristu, sithola in the book of Galatians. Uzothola lapho kuthiwa Corinthians. Kuthiwa kwakunebandla lase-Antiochia. Elaphila impilo ebiphila uJesu emhlabeni. Lenze izinto ezazenziwa uJesu emhlabeni. So abantu mababhekele ebandla bathi kulo ngenxa yempilo eniphilayo nezinto enizenzayo sibona izinto ezazenziwa uKristu. So nina seningamaKristu. Sibizwa ngaye. So ke insindiso uJesu. That is why ke kukhona into okuthiwa kunabantu abasindisiwe. Because insindiso uJesu. Uzomthola athi mina ngize emhlabeni kuzofuna nokuthola okulahlekile. Ngoba ngifuna ukuba kubhubhe noma munye umuntu. Kepha ngifuna bonke abantu basindiswe ukuze bafinyelele kwazini iqiniso. Isonto lenza umuntu aziqiniso. uJesu wenza umuntu aziqiniso. But ukuze umuntu abe ne relationship egood between yena noJesu kudingekani repentance. Yeah. Uma usubheka ke manje in the book of 1 Corinthians chapter 5 from verse 15. Wafela bonke ukuze abaphila bengasasiphilela ibona baphilele yena. 17 kanjalo uma umuntu esekuKristu uyisidalwa esisha ngoba konke ukudala kuyandlula kuvela okusha. So angikwazi ukuthi ngikuKristu kodwa ngisaphila impilo endala ngenkathi ngingakabi uKristu. Uma ngabe sengikuKristu ngizibiza ngomKristu kumele kubonakale nangempilo. Ngiphile manje impilo entsha. Uma ubheka in the book of Matthew chapter 13 chapter 12 verse 33 chapter 12 verse 33 yenzani umuntu ube muhle. Athini? Yenzani umuthi ube muhle like isihlahla sama orange. Yenzani umuntu ube muhle nesithelo sawo sibe sihle. Noma nenza umuntu ube mbi nesithelo sawo sizoba sibi. Useqondeni uqonde uqonda ukuthi umuntu umdescribe as isihlahla esithela ama fruits. Mara kumele ama fruits abe nice, abe sweet. So lo muntu lo omdescribe as isihlahla sama fruits uthi ke kukuwena ke mawufuna ukwenza impilo yakho ibembi but nezithelo zempilo yakho ziyoba zimbi. Yeah. And mawubuyele emuva ku Luke chapter 3 verse 7 nzalo yezinyoka ubani onibonise ukuthi nibalekele ulaka lukaNkulunkulu oluzayo na vezani uqala izithelo zokuphenduka. Kushivesi. Yeah. Ngoba ukuphenduka kubonakala ngani ngezithelo ukuthi siyamazi umadonsela ngenkathi engakakholwa engakamukela uJesu impilo abeyiphila but siyamazi today after amukela uKristu kuye kwaba ne-change empilweni yakhe. So ke yiyo ke le ndaba ke engikhuluma ngayo kakhulu ukuthi abantu abangakholwa beze kuJesu. uNkulunkulu ufuna wonke umuntu eze kuye. Wonke umuntu young and old. Mina ngamukela uJesu 1978 ngumfanyana omncane ezitradini zakwaMashu till today. Akushintshi. So nabancane kumele bamukele uJesu. Izwe leli yokukhalwa ngalo ligcwele yonke le crime yonke lento esiyibona zenzeka. It's because abantu abafuna uNkulunkulu. And sekulate because umhlaba uJesu sengabuya noma kunini manje azolanda ibandla. Sekuseduza mfundi. According to the Bible mina ngikhuluma into engifundiswa iBhayibheli not into engizikhulunywa abantu. That is why mangikhuluma iBhayibheli ngiyakuquothela ukuthi ukwazi uzifundele wena endlini. Lento lebe ngisho. iBhayibheli kubeka clear ukuthi uJesu mangabe esezobuya kuMatthew 24 kuyokwenzekani. Abafundi bakhe bambuza ukuthi siyobona ngani mase kusondela ukuthi kwenzeke lezi zinto okhuluma ngazo. Uthi uJesu number 1 nobona ukuthi abantu bawuthanda injabulo kunokusaba uNkulunkulu. 2
abantwana bayovukela abazali bangalalela abazali. 3 kuyoba nama floods emhlabeni ne drought. Yeah. Babantu bafe kube nama earthquake abantu bafe. Lezo zinto zonke ziyenzeka siyazibona. So ke uma sibheka iBhayibheli sibheka into eyenzeka siyabona ukuthi kusho ukuthi sekuseduze ukuthi uJesu abuye azogoqa umhlaba. Yes, it is true, we don't know when, but according to the Bible, because I believe in the Bible. Ukuba iBhayibheli bekuyinto engekho ngabe mhlambe kudala ngafa ngoba ngamukela uJesu ngumntwana ngumfanyana ngimncane 1978 but ngisaphila namhlanje ngiphila ngomthandazo nangezwi kuphela. Akukho okunye ngiphila ngakho. Ngoba liyaphilisa mfundisi. Liyaphilisa. And yashintsha umuntu. Yes. Yeah. Shintsha ibehavior yomuntu. Shintsha ukuziphatha komuntu. Even ukukhuluma kwakhe, cabanga kwakhe, wenza kwakhe, everything. But you need to believe, because if ungabelieve and then izinto zakho azizokwenzeka, that is why uzogcina udibanisa inkolo nezinto ungazona ezenkolo, because you have a life. Ufuna ungihlephulele kancane kule yamasiko uthini ukubona kwakho ngayo. Amasiko kanjani? Thina sinama mhlawumbe siyohlaba inkomo. Ohlaba inkomo. Ukuthi bangamukela mhlawumbe ikhaya ngifaka isiphandle ukuphi lapho. Mina njengoba ngichazile ekuqaleni ngathi ngingathanda ukukhuluma izinto ezizokwenza umuntu afile bad. Yeah. Offended. Yeah, because mina umsebenzi wami ukuletha ilife. Not to condemn anything. Yeah, mina ngithi ngiyakhasela manje mawubuza umbuzo nje ngizokhuluma ngami. Mina angizenzi zonke lezo zinto. Okay. But I'm still alive. And ngiyaphumelela. Akekho okwazi ukufaka isiphandle. No, abantwana bami akaze bafaka isiphandle akaze basiwe kulo mama kuthiwa ibala yini yini kuthiwa bamkhipha ibala umntwana akaze banebala. No. And sengimdala futhi manje abantwana bami nabo sebebadala. Akusela bala phela. Yabona, arisekho nabazukulu. Yeah, ngicela ukubuza. Lento lesintu le angithi ngikuzwa ukukhuluma ngakhona uJoni njengoba uChris akubuza ukuthi uphendula mawuphendula ukuthi ukhuluma angifuni uoffender anyone ngithi hayi demon lelo uSatan no usumthintile kade ehlaba imbuzi 2 weeks back suthi ukungapractice kwakho futhi awexheki no angipractice because I don't believe in it or I will believe. Yeah. So no mbuzo wami so what if phela ngibona na ukuthi sometimes izinto zinokudlula maybe zidlule 2 generations asithi yena mhlawumbe sekukhona abazukulu umzukulu wakho uyafika ukhulisa the way usho ngakhona wena nale weniphila ngakhona but khamba isikhathi ubone mhlawumbe umuntu seka yagula njani akathola usizo nimbeka izandla nemthandazela nena akulungi ithiwe ke hey nawu umntana udinga isiko for instance kumele ihlanjwe ngayenza kanjani nje no njengoba bengichazile ukuthi mina ngisebenzisa ibelief yami abantu abayoze emva kwami bayosebenzisa ibelief yabo mabengafuneka. Okay. Yeah, because mangiye eBhayibhelini ngalento oyikhulumayo uSamuel noSaul yenzeka kubo le nto le. Wahamba lo munye waya ethuneni lo munye eyokhuluma naye enowakhuluma. Wathi ungikhathazelani ngiziphumulele. Ukuphi ubudlelwane phakathi kwabaphilayo nabafileyo. So mina I believe in the Bible and liyangisebenzela. And enye into mawusakhuluma ukuthi kunesintu you need to understand ukuthi uthini. Because isintu kwakudecide ukuthi thina sifuna into enje sifuna ukwenza into enje. Isiko ngithi kune culture nesiko. Tradition and culture. Yeah. People they can't differentiate between tradition and culture. There's a difference, I know. Yeah. So okay,
babe decide abantu babeke umthetho ukuthi siyofuna ukuthi kuqhutshwe ngalendlela kulomndeni bese kuba khona eyokuthi sifuna kuqhutshwe ngalendlela kule ngesilungu village yabona inkosi angithi phethe yabona so ke bese kuqhutshwa ke ngaleyo ndlela kodwa umuntu odale konke odale wena ukuthi ube umuntu ube khona uNkulunkulu uNkulunkulu akanayo iculture and tradition uNkulunkulu unento eyi1 nje yokuthi uhambe uyofunda incwadi kaExodus chapter 20 imiyalo eyishumi ithi uyothanda ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami uyohlonipha uyihlo nonyoko kuzinsuku zakho zandezweni uyothanda umakhelwana wakho ungabi nomona ngezinto zikamakhelwana wakho even nomfazi wakhe nesisebenzi sakwakhe nembongolo yakhe silwane sakhe uNkulunkulu umelapho but today siyayenza indaba yethu yesintu kodwa sibulalane futhi isintu kubulala abantu siyayenza indaba yethu yesintu siphinde sifelana umona sizondane senze yonke lento but uNkulunkulu ukhulumile ngalezinto so ke I'm saying to you izinto zethu esithi ziyisintu zibuya kithi futhi umbuzo nalapho futhi yes uthi vele izinto zesintu zibuya kithi zabantu what if lo muntu loyo ozenale lento leyo nawo eholo moyo ingcwele eholo moyo ingcwele kanjani engazani nomnikazi kamoya ingcwele enye iproblem ehluphayo even emasontweni people they don't know makukhulunywa ngoNkulunkulu uyise uNkulunkulu indodana uNkulunkulu moya ingcwele ngicabanga ngabantu abawu3 it's one person uvela kwesinye isikhathi eyindodana uvela kwesinye isikhathi engumoya ingcwele that is why even imisebenzi yabo mabasebenza banikezelana ispace ukuthi nawe wenze wakho manje uJesu mayeze emhlabeni wafulfilla into ayizele emhlabeni uJesu uhlale only 3.5 years la emhlabeni yes because i-calendar ngalesikhathi bingafani ne today yangithi so njengoba bingafani maybe makuthiwa 6 years ngaleso sikhathi kwakuyi 600 years yebo ngenze example makuthiwa 50 years sengina 50 years manje ngaleso sikhathi bekushiwa 100 because unyaka wakho wawushort then unyaka wa today so ke uJesu mayese wa establisha ikingdom yakhe wayize emhlabeni kuzo establish uyahamba uthi manje ngiyanishiya kodwa nginishiyi nodwa kukhona umnyozozo emva kwami lo igama lakhe umoya ingcwele umduduzi uthi yena ke mayisefikile uyonikhumbuza konke engiyale ngakho bese ninikeza amandla ukukhuluma njengoba ngikhuluma nje amandla ukuthi ngibeke izandla phezulu komuntu egula phile but akaphiliswa yini philiswa uNkulunkulu through umoya ingcwele that is why there's no need ukuthi ngihambe ngofuna amandla somewhere yeah because amandla atholakala uNkulunkulu through umoya ingcwele and uNkulunkulu yena ubaba unomsebenzi wakhe ezibaba ucontroller everything but uJesu unomsebenzi wakhe umoya ingcwele nomsebenzi wakhe but uma usubheka eBhayibhelini uyathola ukuthi uNkulunkulu uye A1 but uvela engundodana uJesu avele engumoya ingcwele so uma uba count ungazi uthi 3 but kahle 1 yeah because nami ngithi abantu abakusho abayi3 no abawona 3 angithi abantu abafundiswa kumele kufundwe iBhayibheli bese kufundiswa abantu izinto ezisho iBhayibheli yeah then kuzokwazi ukuthi kwenzeke ke intando kaNkulunkulu ngingatshela abantu into omningi icabangayo nengiyifisayo because I'm not saving my own interest but I am saving the interest of God not mine yeah. That is why I don't care I don't mind if ngalala ngadlile ngenayimali but I'm not going to try something else ezokwenza ukuthi ngibe nemali because the Bible ibeka clear ukuthi uNkulunkulu he has gold and silver thina umsebenzi nje umncane kabi kumele siwenze to believe in him
and then he will fulfill everything. Uma ufunda incwadi yamaGalatians chapter 4 verse 4, uzothola iBhayibheli lithi, when the fullness of time has come, he sent forth his son, born by a woman under the law, to redeem those who were under the law. So people balose patience. Bafundisi balose patience. Uma izinto zingakenzeki abazifunayo bese bethatha shortcut. Yeah. But uNkulunkulu yena uthi kuphelela isikhathi. Uma sesiphelela isikhathi, izinto ziyaqala ziyenzeka. You don't need to rush things, because you'll end up so when izinto ezirong. Noma aba ukholo, don't take a shortcut in life. That is why people of today, they die young. Ngeke bafike ku-age, abaningi abafike ku-age enguyo mina 67. Why? Because bafuna ukuthatha ama-shortcut. And uNkulunkulu azange adala umuntu uthatha ama-shortcut. Uthi everything la emhlabeni belongs to us. Our gold belongs to us. Noma kwakhona abawathatha amagolide wethu. Yeah. Everything osinike yona uNkulunkulu, it belongs to us. Water belongs to us. There is no government ngokaNkulunkulu okumele isithengisele amanzi. iBhayibheli lisho njalo encwadini yesililo chapter 5 verse 7. No baba bethu abasekho thina sisele sihlushwa ububi babo. And sebeze basithengisela namanzi. Kusho iBhayibheli. Uma iBhayibheli kungalona likaNkulunkulu, why yonke into ekhulunywa iBhayibheli into esiyibonayo yenzeka? Why? Yeah. Because bazokutshela abantu ukuthi iBhayibheli into eza nabelungu yabhalwa belungu. And it's not like that. People, they don't know. Because kwayona lencwadi yokuqala kwabhalwa kuiBhayibheli is from Africa, Egypt. Akubuyi kumaJuda eJerusalem. It's from Egypt. And iBhayibheli malibhalwa kokuqala uMoses kade aphume eEgypt nabantwana bakwaIsrael ayezweni lesithembiso uNkulunkulu wambiza ukuthi akhwele phezulu kwentaba iNebo. Ashiya abantu phansi. Mafika phezulu kwehla ibhebhe lesizulu iBhayibheli lithi ibhebhe ezo3 elesilungu lithi ama tablets ayi3 ehla phambi kobuso bukaMoses. And mayehla phambi kobuso bukaMoses lithi iBhayibheli wavela umunwe kuphela isandla sabhala 10 commandments. And then after lapho kwabe sekubhala ama author wakhona kwaba eyokuqala kwaba uMoses. Mawuqala iBhayibheli from Genesis, then kwazoba abaprofeti, kwahamba njalo kwaze kwawufika kwaba abavangeli, kwahamba kwawufika kwaba abapostoli kwiNew Testament. So ke sebebhala kanjani, bethatha the message from God bese bayibhala phansi ukuthi bangakhohlwa, and then bese bayiconveya, I mean bayithumele kubantu ukuthi uNkulunkulu manje uthini. That is why ngaleso sikhathi kwakubusa amakhosi. Kwangena president, kwangena prime minister, kwangena government, but kwangene government kaNkulunkulu. And then kubusa amakhosi. But inkosi yayingabusi engekho umpriest nomprofeti. Because umpriest uyena uhamba phambili, uyena ogcoba inkosi, uyena uhamba phambili, and then kulandela umprofeti ulanda ama message from God, a convey message enkosini ukuthi uNkulunkulu ufuna abantu bakhe manje kwenzeke. Yabona. So ke abantu bazokutshela ukuthi iBhayibheli into engekho, wena iBhayibheli into yabhalwa abantu into eza nabelungu. But abokhokho bethu babazi ukuthi ukhona uNkulunkulu. Njengoba today uNkulunkulu engekho, abantu bethi into engekho. Mawufika kwaZulu babethi umveli nqanga. Mawufika kwaNdebele babethi uZimu. Mawufika kwaXhosa babethi uQamata. But bengamazi lo muntu abakhuluma ngayo ukuthi ubani. That is why ke lithi ke kwathi ke mayisikhathi sesiphelele, when the fullness of time has come, then uNkulunkulu kwasethumela kuJesu to reveal zonke lezi zinto abantu bebengazazi, ukuthi ba understand manje ukuthi yini kahle kahle eyenzekayo. So ke I'm saying insindiso uJesu, nothing else. Insindiso akuyona lento abantu angeke ngisindiswe bazothi ngiyekela abakithi abantu. Ubani othe umuntu masindiswa ayekela abakuba bangasekho?
mina ngaze abantu bafundisi mina ngaze ngikhulume lonto uma umuntu esekholwa uNkulunkulu kunento kumele ayiyekele uNkulunkulu ozokhuluma kuye. That is why kuba nokuthula kube nepeace ngeke afile offended ngeke alimale ngeke ezubhlungu. But akekho umuntu one right to stand and tell people ukuthi bangenzi 1 2 3. Umuntu kumele abafundise ukuthi uNkulunkulu ufunani. And then uNkulunkulu yena ozokwenza izinto kubantu bakhe. Mina ngizalwa indoda yakwaZulu enkandla. Angizange ngisiwe esontweni, angizange ngisiwe ku Sunday school. Ngangenza izinto zesintu ekhaya every year. Kwakufika indoda esingayazi izosicaba yenze yonke into. Yebo. Angiyikho enye into engiyaziyo ngoba ngazi baba ngisesontweni. But the day ngihlangana nesonto 1978 ngumfanyana omncane. Akukho umuntu wangitshela ukuthi kumele ngiyekele amantombazana. Mina into eyasho kimi kwathi wahamba ubuyisane nawo. Ukuze kusasa uyokwazi ukukhuluma ivangeli kuwo. Friend ezazenza izinto ezimbi kwamanje kunama gangsterism. Kwadingeka ngibuyele kubo ngiyobatshela. Kwadingeka ngiye emndenini ngiyotshela ukuthi sengimukeleni kunezinto zomndeni engeke ngisakwazi ukungena kuzo. But ngesikhathi not ngithe kuwe after 12 months. Ngikholwa but ngakwazi kwenza lutho into engangiyenza ngangifunda iBhayibheli kuphela. Until after 12 months kwawo buyisana nabantu, buyisana nentombi, buyisana nomndeni. How? Why? Ukuze ukwazi ukukhuluma kubo. Because uzongishumayeza kanjani nginenkinga nawe mina. Uzongishumayeza kanjani? And kwawena lesibindi usithatha ukuthi ungishumayeze wazi kahle ukuthi mina nawe sinenkinga. Yebo. Akuyena uNkulunkulu. uNkulunkulu ulahlwa unembeza. uNkulunkulu. That is why mawenze wrong or ukhulume wrong ukholo kuba lula kwe uthi hey I'm sorry man. I feel ukuthi ngathi ngenze kakhulu or ukhulume ngeqiniso. Yeah. Because unembeza wakho sewuclean. Sekuhlezi umoya ingcwele kuwo. Yeah. But umuntu uma engakakholwa unembeza wakho uyangcola. Kuhlala izinto ezimbi. Yeah. So ke I'm saying uma ngisaphila emhlabeni ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu aphinda alungise umhlaba. Ngoba umhlaba sewumoshakele. Yeah, nenkolo imoshakele, bayimoshile abantu. Abantu bazenzela into zabo kunokwenza into kaNkulunkulu. Emasontweni. Yeah. Abantu emasontweni today abafundisa abantu ngoJesu. Siwe kuyinhlanhla kube 1 hour befundisa abantu. Isikhathini esiningi abo 30 minutes. And then after lapho besebenza into zabo 3 hours. Uthi nikelana. Balapha lesontweni. Balapha abantu. Ngithi niyazi angifuni ukumenshina kakhulu ngoba ngifuna ukuzwisa abantu ubuhlungu. Niyazi kwenzekani ngithi niyabona. So uJesu akazelanga zonke lezo zinto lezo. uJesu akafuni zonke lezo zinto. uJesu ufuna ukholo kuye. Hayi. Lithi iBhayibheli okholwayo indodana ngeke angene ekufeni. Engeke angene ekubhubheni kodwa uyongena ekuphileni okuphakade. Fundisi siyabonga kakhulu. Nayo ke indaba yami. Siyabonga icacile. Ithanda nje ngoba icacile. Yeah. Umuntu onezindlebe ekhaya uzoyizwa futhi. Yeah. Ongenazo akanazo. Ngathi ayikho into esingayenza but sizamile ukuthi sikulethe usho umyalezo kaNkulunkulu ne uclean. Yeah. Yabo. So umuntu othi hey ngithola amakhoza umuntu esithi hey umfundisi ngake ngumfonele kanjani ngicacisele kwezinye izinto. I don't mind ukuthi mina ngishiya inamba yami because nale ku TV ngiyayishiya bayangifonela abantu bangifonela kuze kushaya u4 ekseni. Kuma province wonke we9 ase South Africa. Yeah. Yeah. Umsebenzi wami lo. uNkulunkulu angibizela wo. Ngaphuma emsebenzini ngaba umfundisi ngisebenze Old Mutual. Hawu. Ngo97 ngagula ngangakwazi ukwenza lutho ngagula 16 months hlele esibhedlela. uNkulunkulu wangivusa. Bengigezwa mosesibhedlela. Bengakwazi ukwenza lutho. But that day uNkulunkulu wangivusa ngabo 1 ekseni. Wangiphi verse. And then abuya wonke amanesi. How umfundisi kwenze njani? Ngathi hayi ngiya eBhavini ngiyosipava mina tonight and ngiyahamba. Ngoba uNkulunkulu sekhulumile. Yebo. Ngalo sikhathi angikwazi ukuhamba. Ngihamba benga-attendwa abantu abawu5.
ongamadoda ama-physician, Dr. Dlamini, uDr Nzo, indodana yomfowabo ka-Alfred Nzo. No, indodana ka-Alfred Nzo we-ANC. And then kube ilo wesi-3 uDr Makudumane. And then ama-specialists wonke lawo. And then kube i-physiotherapy. Akuselo boshayilo ucabangile. Ngenzeka kube uyi wesifazane. Yes. Amalento 97. And then kwese kuba i-physiotherapist unongogo. Bese kuba i-occupational therapy wayengifundisa ukuhamba. Bana. Yeah. uRaman waseForce. Mase fika uNkulunkulu ngayisukumela. And then mase sengizidischarge mina ukuthi ngiyahamba sengifonela unkosikazi bazongilanda kwabuya wonke lamadoda kwabuya wonke umuntu ngasayiniswa kwathiwa Ntuli if uyaphuma la uphuma at your own risk. Thina ngeke sibe accountable ngasoyi. Unkosikazi wangithatha wahamba nami. Thina namhlanje phela. Thina namhlanje. Emva kwalapho ngaphinda ngagula. Kwathiwa ngine problem enhliziyo vele ngazalwa nginjalo bengumuntu okhathalayo noma ngumntwana ngangakhona ukudlala too much. Yabona. Inhliziyo yami is very low, i-heartbeat. Yeah. It's very low. So kwathiwa kumele ngifakelwe enye into okuthiwa i-pacemaker. I-wash bathi abantu i-wash to boost my heart. Mala. uDr wangiyekela ngahamba ngaya kwami and then wathi okay ke uzoza every month for check up. Ngaya kayi3. Wes4 ngangekho ngise-Emelo ngishumayela wafona emarumini kaDoctor wathi sikumela uzanga lapho ngathi ngeke ngiphinde ngise. Man. uNkulunkulu seqedile till today inhliziyo yami ngisaphila yimi ayenzi lutho ngiyayiphilela. Labantu mangibatshela bazongitshela ukuthi nginamanga ngikhuluma into engekho but khona kanti vele indaba only God knows. Kuba hayi ingane kwani abayikhola indaba. Yes. So uNkulunkulu uyaphila, uNkulunkulu khona mina ngimbone kimi. Khona uNkulunkulu. Fundisa sinike inamba zakho My number 082 400 5849. Igama lami ngumondli wezintandane Ntuli. Yeah. Siyambonga uNkulunkulu mfundisi. Siyambonga mkhulu. Yeah. Hey futhi amandla nathi siyawabona impela amandla akhe manje. Yeah, so ke ngenza lo msebenzi ke nasemabandleni ukuthi ngifundisa abantu ngesalvation and repentance ngezindlela ezahlukene nangama scriptures ahlukene. Ngiqala from Old Testament. So abanye bayibangibizeke bahlanganisa amabandla endaweni yabo eholweni ngize ngizokhuluma abanye bangibize emabandleni wabo. So ke yumsebenzi engwenzayo lo. Wherever la ngifika khona kuthiwe ngikhuluma lento emshadweni ngikhuluma same thing makuthiwa ngishumayele ngingashadisi kuthiwa ngishumayele ngikhuluma same umuntu njengokuthi tuthi mina senginomuntu ngifuna ukushada siyeza usikhansele mhlawumbe everything ukushadisa nokushadisa anginandawo ukuthi awukholwa uma ungakholwa umsebenzi wami lithi iBhayibheli uNkulunkulu weza kubantu emhlabeni wangendodana yakhe uJesu and abantu bebengcolile beyiyo yonke into but Jesus Christ came weza kithi singcolile. So mina I'm doing everything mabantu bengicela nabantu funa ngibangcwabele abantu mabe bengenabafundisi bengafuna ukukholwa ngiyabangcwaba. Ayiyo nje usungikhululile lokho kokushadisa khona akukho kukhona kodwa nje ukubuza nje phela ngoba sinakho sihlile ngikwenza konke. Singenza nathi ufundisi singakashadi manje sinamaphathi. Hayi i-counseling yenza kubantu abashadayo kuphela nabashadile not abajolayo. Yeah. Fishy bright is anshadi ngani my fishy bright. Uma unaye phela Uyadlala wena. Kanti uyadlala. Uyadlala. Uma unaye phela akunankinga kodwa ke mshade. Ayibona bright Ungamoshi umoshela ifuture yakho. Niyamosha ngithi niyabashintsha. No shit lu. Niphinde nibazalisa ingane, niphinde nibabulale. Ikiwa ukuthi vele stage ijoma ushadi. Ya manje ufunani kumuntu wesifazane mangeke kumshada? Uya ingempela nenza.
ayizwakele mara kodwa nani namukelekile wonke umuntu ngichazila ngithi eqaleni ngathi wonke umuntu nento yakhe ayiyo nento yakhe ayenzayo umukelekile ukuza uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu vele ufuna abanjalo akafuna abantu abaright uNkulunkulu so nje mfundisi into yokucapital eHispania ayisebenzi ayikho right ngokaNkulunkulu but what we can't condemn people ayikho right uma ukuthi mina ngihlala nomuntu njengamanje senkanizwa manje ngwenze njani lapho uhlala nomuntu like ngakashada todwa lo sengihlala naye ambani noshada singana senkantolo sishadela nini nasenkantolo mara kodwa uya kwifamily phela kuqala yolobona yalo mama yalo wesifazane ngiyolobona ngoba awukwazi ungalaleli igovernment yeNCD mshado ungayanga kufamily akunasibusiswa ngithi lapho kumele abazali bentombazane banibless banika isibusiso nabazali bakho banibless so mani zenzela izinto out of ama parents wenu and then akunasibusiso kulo that is why nihlala nikhabana njalo niveza nama blue eye nenzana yonke khona ngibazi abantu manje mfundisi uma uneyinkomo like mangifuna ukuya kubazali babentombazana kumele ngiphathe okuncane noma sengingaya ngiyocela ngoyilahla phela ngamali ngiyabuzwa angithi kumele uphathe imali uphathe inkomo unalobo liyadura na hayi akufani zonke indawo angithi uzofike uphathe lo uphathayo ufike ufake bese sambe thina ebadala siyokucelela ukuthi banivumele nisign okay nobuye niqedele isiZulu mina ngakwaZulu sithi isiZulu umfazi akaqedwe hayi yeah ayikho into engayazi uNkulunkulu wanginceda ngazi konke into ngesintu nangesiko nangeculture I know everything and then I know about God as well that ile nto engisizayo hayi siyabonga mfundisi yeah siyabonga kakhulu siyamuthi uzophinda ubuye kwezinye izinto uzosicacisela abantu abanemibuzo James ababuza lapha kuma comment so masimbiza futhi sazi ukuthi na imibuzo esinayo bheka insizwe ezinhle kanje handsome konje indoda yinhle handsome asinalo yeah asinalo ukuthi kube uNkulunkulu uzonisiza yazi buka nje lento eniyenzayo mina ngibona mina ningcono kabi kunabafana engibaziyo basetshwaleni nje bankulunkulu Isasona isikhathi sokuphuza cha komela unake nina ni right nina always kunala uqalwa khona awuveli nje sewuphezulu ngoba uma uvela sewuphezulu ku obvious ukuthi uzokwehla uzela kwakumele uqale khona inyoni indiza izishishona emafini ungayiboni mara mayisilambile oriyomiliza emhlabeni yeah always kunala uqalwa khona it's like when I'm teaching people about leadership I always tell them ukuthi leadership is not an event, it's a process. You must start from the grassroots level. Ungaveli sewubishop. Archbishop. You start here, you serve abantu, serve everybody. Uma ukhona. Yabona? And ukuserve khona wasesontweni kuphela nasemphakathini baserve abantu. Nasemsebenzini bayaserve. Manje khona lipoint othintela ukuthi si right impela sika. Ni right. Ngoba bengihlala ngingahlala nami nomuntu ukwento into sengiyagibhida. Ngahlala nomuntu. Bengakhona akiphela umuntu ufuna kulala. Mina ngikhona manje ukhansa amafoni abantu bayafona Chris ufuna ukuzwa ku podcast hayi sengicima amafoni angisena kanti mina natural ngothando labantu. Kanti wena ucishe into yakho uNkulunkulu akunike yona. Uyabona? You need to understand ukuthi whatever you do, yabona into efika kuwe uyithanda kuyenza. That's your gift uNkulunkulu akunike yona. And akunamuntu ozela emhlabeni without a gift. How are you going to live if you don't have a gift? Hey, kubi exam ngayibuka le episode. How? Only somebody who are disturbed mentally. But umuntu sound uzalwe negift. That is why umntana mafika emhlabeni ufika avala izandla. And kumele akhale. Akumele afika avula izandla. Lakhala. Yeah. So umuntu mayezala emhlabeni ulethwa uNkulunkulu akalethwa indoda nomfazi. That is why ingane noma ivele ngaphandle komshado mina angazi abaye. Mina ngiyayimukela.
ngitshele abazali bayo or umama wayo mangu nginayo esontweni ukuthi ke yabo lento yenzila ayikho right. uNkulunkulu akayithandi nami nathi asiyithandi. Kodwa we forgive you because uNkulunkulu uyaxolela. Kodwa ungasaphindi futhi uyothola umuntu because ingane ayibuyi endodeni ngokuhlakanipha ngamandla. Ingane iyisipho esibuya kuNkulunkulu noma ngabe ize ngaphandle komshado. It's a gift from God. uNkulunkulu yenziwe uNkulunkulu. Yebo. So ke mangabe ingane ke seyifikile ke emhlabeni isa ne gift. Wena umsebenzi wakho to find out what is your gift. Mina ngazalela ukukhuluma. That's my gift. Because nasemsebenzini ngisebenze 36 years eSouth Africa. Angaze ngisebenze omunye umsebenzi ngaphandle kokukhuluma. Bengiqashela ukukhuluma. Akaze kwenzela into usubamba ipiko ya. Awukho officeini ngihlale nina senihlala nama computer. Mina ngangisebenza ukukhuluma kuphela. Bese ngithola imali. Hayi. Yeah. Ngifuna ubuye ngoba bathi Yabo. khona la ngifuna khona ukusichazisele khona. Yazi ngifuna sikhulume ngani mawubuya ngifuna ngahlahle sikhulume ngendlela umzalwane okumele ayiphathe ngayo uma esethi nje ngiyamamukela uNkulunkulu. Yebo. Uyabona? Akunankinga. Noma ungaza nani. Yeah. Usiqaqisela ukuthi kumele aphile kanjani umzalwane. Yiziphi izinto okumele azenze, yiziphi izinto okumele angazenzi. Ungene deep kuleyo nto mfundisi. Yebo, noma yini ofuna ngikhulume ngayo. I can motivate people as well. Because nabo babheka i-podcast impilo yabo. Phela indaba yenkolo mnengi kuyo. Akulona iBhayibheli kuphela. iBhayibheli licover everything. iBhayibheli licover ilife yomuntu azalwa until you die. iBhayibheli licover isuccess yakho nokufaila kwakho. Licover everything iBhayibheli. Sivuda nje sithi yabona ke manje usukuphi? Sivuda iverse usuku. Yebo, kudingeka umuntu nje kuphela okwazi ukuthi axhumane noNkulunkulu ambulela izinto. Yeah. Siyabonga mfundisi. This episode was sponsored by EasyBet. Get easy every time you bet. If you press how much change? Put the promo code Chris50 Ganda. After you focus the change. What? 25 free spins. Okay. Head up. So kakhulu emakhaya kokubheka episode sibonga kakhulu ukuthi the man of God comes and asasicacisele into le kade singazazi ezinye siyafunda siyakhula siqhubeka phambili. Uma nemibuzo ngayo futhi uyakhona ukuthi ungene kuma comment James babuza abantu babuze then mayebuya ngoba uzobuya for part uyabuya sesinama questions siyabuza ukuthi nabo abantu abanenkinga then uyabacacisela futhi. Akunankinga. Ngiyabonga kakhulu. Konke noma umshado noma beyini. Ngoba phela khona abantu ukuthi sebeshadile kodwa bahleli kabuhlungu kodwa bashadile bayasonta futhi kodwa angithi problem abantu abazi ukuthi umshado yini. Umshado ivali alihayi. Usarecord. Ngakavali.